Alright, ake ngibingelele igama lami Belisizwe kungusi Mfowami Nomiya. Ngaphansi Friday kwamnyathi esenkosi uXulu. Induna engiphethe ngisabela waMatela. Bathi bathi mehlazitha sidina nesathi ngathi umthando kwaba abantu behlezi. Ijoba zokubola romnyama Matela, omnyama nduzizulu. Zemnyama yazonithola. Namhlanje nginensizwa yakonjomane enomsebenzi omuhle, enomsebenzi onzima and engaqalike ukwenza manje. Elokhu mina ngaqala ukuyazi. Kodwa ngizofuna kuyona ukuthi iqaleni konke ngithi hamba kanjani. Siyaphila project yamanjani. Ngiyaphila qawela kithi. Kwethu umsebenzi wakho muhle, ulokhu uflye njalo, uzongena nje manje la stage. Kunomkhubo owenzayo, uthatha lo mkhubo. Ingena senithi, ngimthatha lo mkhubo. Hayi ngathi nje mfowethu ikahlatha lapho mina umsebenzi wami ngiyimisela kakhulu ngawo. Nanokuthi ngihlale ngihlupha ngaso sonke isikhathi ngokubuka ukuthi yini into esingathi masilethe ebantwini bafike beyimukela. Nanokuthi ke indlela engiye ngicabange ngayo mina ngokwami ngicabanga ukuthi lokho esikwenza e-studio soke sesiqedile umsebenzi mawusuphumile mase kufanele siye stage so perform. So ngisuke ngayini kodazela ingoma yami kodwa ngisuke ngoyiperform. Ingakho nje ngiye ngathi hayi ake ngithathe lesi style so ukuthi ngifike ngidedela abantu ngenze into enjengathi ngiyibone yenziwa Loshono wakho oza ngawo mhlambe ngifuna ukuthi siwuthinte la ngoba umsebenzi wakho ubonakala umuhle. Ngabe ilekelelaphi lento yokuthi abantu baqhufane nokuthi nisebenze ngama cooperation ngabaculi? Kulokho ngokungcofana ngeke ngize ngiqamba amanga mfowethu. Angiyiboni into enhle ngokungcofana ngoba ukungcofana kwabantu ababili abasuke bengabaculi akupheleli kubona abo babili. Noma ke ngeze ngisho ngithi mhlambe makukhona abantu abakusebenzisayo lokho ba-wrong yini ngikhulumela isayidi yami. Mina ngokwesingami ngiye ngibone sengazathi akusiyona into enhle ngoba ngalesikhathi singcofana nomuntu ngendlela esingcofana ngayo naye kugcina kunabantu abasithandayo abagcina sebelwa amabhameni ethu. Uthola ukuthi mhlambe thina asinayo into engakanani ekhona mhlambe siyakwenza nje lokho sikwenzayo bese bona bengaku-understand ngenxa yokuthi asibatshelanga ukuthi akunjengoba becabanga. So angikuboni ke kuyinto enhle bese kuzoba ukuthi lokho unikezana ama-collaboration engomeni ngibona sengazathi kuhle kakhulu kuyamukeleka ebantwini ngoba ngingacula ngingumdumazi kodwa uma ngabe sengikhollaborate nelinye i-artist khona into enje ekhulumayo. Nanokuthi nje-ke abantu kuyakwazi ukubahlanganisa abantu abebethanda loya muntu mhlambe bengamnakile umdumazi bagcina sebekwazi ukuthi enakeke nakubona naye lo mculi lo uthola ukuthi abantu ade bethanda mina mhlambe bengamnakile yena bagcina ukwazi ukuthi sina so ungenisa endaweni eziningi ngoba kade ungezungena kuzona ngasho kanjalo. Mana-ke Mdumazi ubuyela nini e-studio? Siyazi umsebenzi wakho omusha. Kuyenzeka uthole la engqoleni sesikuhlohla sithi hey Mdumazi awubuyele e-studio uyosikhiphela le noma usikalele phansi. Ngabe ubuyela nini wena e-studio? Hayi okwamanje mfowethu ngenze ngiqamba amanga asikho inhlelo ezikhona enginazo ezokubuyela e-studio ngenxa yokuthi umsebenzi esisagcine ngawo esiwenzile kancane mfowethu. Umsebenzi esigcine ngawo esiwenzile usabuke kumuhle kubantu umukeleka ngayo yonke indlela omukeleka ngayo. So ngingathi nje ngizobuka ngokwendlela ukuthi uma kuqamba kusondela izikhathi ezibheke ngabo December igalelo leli noma mhlambe indlela ohamba ngayo umsebenzi lo esukhiphile uphelela mhlambe uma usakhombisa ukuthi usamukeleka abantu basawuthokozela sizothukuma kancane ukhiphe i-album mhlambe engingaze ngikwenze ngaba ukuthi ngibanikeze isingili manga nakhona sebeyifunile. Ngiye ngithande-ke mina ukwenza kakhulu into efunwa abantu konke lokho engikukhulumayo akusiyona into esuka kumina into engithe uma ngibabuza abantu iy'khathi ey'hlukahlukene ngibona abaningi babo besafisa ukuthi lo msebenzi siwunikeze ithuba siwubone ukuthi osithatha usilekile kodwa uma ngabe sengibona ukuthi hayi sekufanele manje ukuthi ube khona umsebenzi oqhamukayo ngiyovula nje umgodla wami ngikhiphayo ngoba kusikhona ukuthi mhlawumbe angenzeni kodwa kuwukuthi angikwazi ukumeletheisa umsebenzi emva komunye kubeni kusekhona osahamba kahle. Okithi sibonga kakhulu ngethuba osinikeza lona nangenhlonipho mfethu osiphe yona. Kunombuzo nje wodwa mfethu engifuna ukuwuthola. Wena noNjongo sanibona nikhipha ingoma nobabili njenge-cooperation just ukuthi nihlanganisa abantu? Ngingathi mfowethu noma kungasiyona into engathi kuma-plans noma kodwa nje-ke mina njengoba ngathatha isinqumo sokuthi empilweni yami akekho umculi enginenxa naye noma mhlambe enginenkinga naye akekho umculi engengize ngiyenze naye ingoma mhlambe naye uNjongo uma kuthiwa kuyenzeka ngelinye ilanga sibona ngehlo elifanayo kulokho singabanikeza abantu uma ngabe kuwukuthi futhi ibona abantu abakudingayo lokho
ngeke size sikubaleke. So akekho umculi engenze ngisebenze naye noma ngabe kuthiwa ubani. Uma ngabe nje sekufanele ukuthi asisebenze siyosebenza. Iyiphi genre mhlambe kwemculweni wonke nesingakubona mhlambe kwesinye isikhathi uhamba mfethu niyothatha kuona uzosebenza mhlambe i-artist engathi kweminye angisho ngomstandi mhlambe gospel hip hop bani ngoba nje umculi usingake sibone usebenzisana naye. Ngathi mfowethu wona wonke ama-genre amanye akhona enza kahle, ikakhulukazi ayenza lokhu ukwazi ukuphelela ngesinye. Ngeke ngize ngihamba amanga, angaze ngize ngifike ngomcabango ondalo kwamanje. So kuzoba nzima ukuthi ngithi ngingathanda ukusebenza nobani. Akekho umuntu engenza ngisebenza naye uma ngabe ngibona ukuthi mhlambe khona singakuhlanganisa. Mhlambe ngelinye ilanga uma kungangifikela khona ukwenza ngingakwazi ukuthi-ke uyilive. Nakhona kungathi asikho ngikhetha ngokwelevel yethu. Ngoba ngibuka into umsebenzi wami nokwey'tayela ukuthi mhlambe naso sihlangene uyokwazi ukuthi sikhiphe lento ezokuphakama. Sibone uqhamuka kahle emva kaMgumeni, abaningi bakholwa ukuthi umsebenzi wakho owenzayo ubukele eMgumeni. Kuneqiniso kangana kuwena ubukelile eMgumeni waze wasithanda isitayela esasenza eMgumeni? Hayi, kuyiqiniso kakhulu ukuthi ngoba kusukela nje phela ngangela khona vele emculweni ukungena kwami uMgumeni vele umuntu engangibukela kuyena. So izinto ey'ningi nje engizenza emculweni noma ngithe angikhula angiculelanga ukulingisa uMgumeni kodwa ngithathe lokhu wayekade ekwenza mhlawumbe kwayisifundo kumina ahambe ey'nyathelweni zakhe akhula ngomculo ukuze kube imali. So angike ngingakhohlwa igama lakhe ngezingane engizenzayo ayokuvele ngena umuntu engangivela kuyena esasekhona ukuna namhlanje mina ngathola isinqumo ukuthi ngesikhathi noma ngihambe emotweni ukuthi ngidlala ingoma zikaMgumeni ngidlala khona izinto engisayifunda namanje kodwa ukuthi ngangayinaki into lesasikhathi because ngihawu yazi lokho ngangayinaki ukuthi yenzeka kanje iyangikhulisa yenza ukuthi ngaso sonke isikhathi umculo wami ngasho kanjalo. Umlaba ungenza umuntu ngitakiwe ayikho namuntu engayenza akahamba ayojabulisa abantu enza into yakhe khona lento yenza mase ukuthi awubona kubeka umlandela la isuke yakhona. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu futhi.